Ngibelele babuyele emakhaya belela bazohlelo lethu umgwaza babuyele emakhaya belele ingwe ezinye ngene babuyele emakhaya namhlanje ke la ngibhalele umfethu wathi cela ngimsize sihambe naye siye kumuntu obekade esebenza naye owamdayisela ifoni kodwa ke babukeli ngicela nizwe leni kuyena ukuthi kwenzakalani mfethu ngicela ke ukuchazela ukuthi kahle kahle kwenzakalani siyapi ya njengoba ngicela nje uningisize unensizwa la besisebenza naye ebusha lenyama so lesiwa ngihamba ke yasingidayisela ifoni ngidayise ifoni engasebenzi manje ngilo ngiya kuyona inshonsale nalele insizwa le senza kuze ngingazithathela isinqumo noma umthetho ngizandla zami ngase ngicela ngingiphelezele ke siye kubona lensizwa sivakashela hayi ake sinikele khona ke siyoyizwa ukuthi kwenzakalani ngingazi sihambise emaweni ke manje khona la no Sinjani baba? Hayi. Kanjani siza kuwena mfethu? Uyamazi lo mfethu? Ngiyamazi. Siza kuwena sicela sivelele. Ngikwazi. Ngikhamera. Abantu bamakamera baqhamuka nje. Mfethu lalela la. Asibone size kube ngazi ukuthi sabantu abachaphaza abantu so sesibhodoza umnyango osingene. Sifake singene siqinisise ukukhulumeni sikuze sazi ukuthi siqinisekile. Manje umthetho wamakamera manje ngifike nje ngikhamisa. Sizochazela. Hayi, ngikwazi. Sifuna umuntu izinene. Ngeke ngikwazi. Cha phela umugolo uyakholoza phela umuntu ngeke sikwazi ukuthi Amasimba phela la ngitshela ukuthi Bonke ukwazi ukuthi indlela hey kahle yini inkinga yakho uthini manje? cha mfethu angithi umfethu uyazi ukuthi uze ngani Uze ngani? ungazongenza isinimo wona yazi cela ugqoke mfethu cela ugqoke nangomuntu nasi isigora bososiqimbela la Bezala. yibo wazi wena nani ibhadi Kamba kanjani baba? Unjani? Manje ufamba nini ekhaya? Okay, ngicela ungiboleke ngicela usiboleke into ezokuhlala la. Benbaninga ngayo basazi. Hayi, kahle wena usitshele lento namabhakede ezohlala la mabhakede. Sithini? Sizokuchazela ukuthi sithini. Nipe hlala la. Awu. Hlala ngapha, hlala lapho wena hlala la. Ya, ngeke usahlala. Siyacela singena kwi-big house yakho sibizane singenele nje kanje sinenkinga la wena hayi kahle umfowethu la unenkinga kahle cela nje kuqale ngiyibike mina ngiyigwenye enhliziyweni hamba ngaphansi kwahlelo umfowethu ingane umfowethu usibhalelile umfowethu uthi unenkinga so kodwa bengicela ukuthi kube yena ozochaza kahle njengoba thina sizela sicela ukuchazela bafuthi size ngapha ekhaya singamubambezeli mfethu ngoba ngibonile simfice esasebhizi esahleli ney'ntombi zakhe ezo-5 ya baphethe udaba lami kanje njengoba ngikubizile nje ngicela nginomsiza la nodaba lami nalensizwa insizwa le besisipana nayo so sisebenzele endaweni lethu sondela baba ungene ngaphakathi umsebenzi ukuze nomfethu azwakale kahle so sisebenza sonke ke kambe kwahamba kwabo kwanenyama eziloko nje bathi yalahleka yabona emsebenzini ima-ke mfethu benisebenza bonke kuphi ebusha okay mfethu angithi lento ayikhuluma yiyona Ya besebenza nayo impela. okay ya mfethu qhubeka sebenza kwethu ebusha ukuthi inenyama eziloko ilahleka yabona lahleka kwenyama kugcina segaxela mina ke manje kodwa mina ngikho kule ndawo yokusikwinyama yena awusebenzela la kusiwa khona inyama yabona mfethu lahleka lezi nyama gcina sekukhombeka mina ke manje mina ngisebenza ngaphambili
Bengathi manje kunabantu mina ngibakhiphela inyama ngendlela engaqondakala esibhane yabona lo. Usasebenza manje msebenzi. Angisasebenzi ngaxoxa mina leyaqhubeka kuyasebenza. Qhubeka naso story. Sengalo out, shoot out lo. Unefoni ongidayisela ifoni. Khona besisasebenza lapha emsebenzini. So le foni inenkinga mangithi ngiyoyivula ayivuleki ayenzeki lutho. Wangidayisela 1660. Kuyikhona mfethu. Ya bafethu bandayisela ifoni bangithengela ifoni esitolo ngoba mina IT yabo. Kanjani mfethu? Mina Yazibona ke uqala ukukhuluma mina amanga. bafethu umuntu angaphandle mina bafethu kahle kahle. Okay. Wena angicela ukubona lo phone. Hayi foni angidayisela yona lo mchip. Uyayazi the phone? Ya yes. Okay. Pho uthi wakuthengela kanjani ke ifoni wena ube wena wamdayisela ifoni eblockile? Hayi bafethu ngamnika ifoni ingablockile bafethu. Hey right le phone. Okay, pho wakuthengela kanjani ke ifoni? Ifoni mina ngithengela ifoni. Hey, Nase ngiyithatha ifoni la ilona iphilisa isakuyena yabo. Angazonge ngisilima wona mfethu. Wena manje uqhamba manje usungesilima. Wena isilima mfethu manje. sicela uchaze kwenzakalani? Zosungesilima manje. Wow, mfethu uthi amashazi ngokwazi mfethu nokuya ngaphandle. Awuchaze. Amashanswana, lo mfethu. Awumeke mfethu awuchaze istory nisizwe kahle ngoba njengoba uchaza nje angake kuzwa mina angizwa nani yamuzwa naye ukhuluma izinto enga-understandeki nje. Lo mfethu angidayisela le foni le. Iblockile wathi ngizoyivulela mina. Yayizwa lona. Now I tell. Ngayithatha ifoni. Manje sengizame kaningi ukuyivula. Now I tell. Ngayithatha bangithi umfowethu. Now I tell. Besazwana manje usikhala. Now I tell. Yeah. Okay, qhubeka. Ngayidayisa ifoni sengizame kaningi sengichitha imali eningi ngizama ukugqekeza lo. Manje injongo yakhe wangicela mina ngizamela ukukhuluma naye uyangigolozela. Manje sengibona sengaze ngenza ngenye indlela. Ngakho ngabe ngacela nina ukuthi nizongikhulumela naye. Angibuyisele imali yami. Thinike ndoda yamuzi uthini. Imali yakho. Uyazi imali wangidayisa ngayo ifoni 1660. Wawuyithathe phela ifoni eblockile uzodayisa umuntu ifoni eblockile. Yini noma mhlawumbe wakhe amafoni noma asazi phela niphiwe ey'ntweni zezandla niphiwe kakhulu. Asichazele. Ifoni Uyakhile le phone ngoba wathi ngibona mfethu intsha le phone yabo nje intsha sha fresh ya. yeah awuchaze Ifoni le nami nandiyithengile le phone. kuba Lena nithele umngani wami le phone. Yathenga umngani wami. Wasethi nje Oh mayehlula wena wasubona nje uzoshaya mina ngale phone wena. wathi wena uyayifoni. imaki ya cela umdedele mfethu achaze ya Wathi ifoni uyayifuna le phone. Nami nayihambisela nje ngangibona ukuthi nenkinga. okay Wathi uzakwazi ukuyoyifuna. Ndamnika ifoni na. Bese mnika ifoni futhi uyabuya mase sefuna imali yakhe. Okay. Manje imali yakhe mina ngisenayo. mfethu yazi ukuthi umudayisa ifoni eblockile yicala le ngoba awazi ukuthi le phone le yayithathwephi mhlawumbe umnikazi wayo bamthuma uphuthu ngeke wazi yabo Ya. kunina yonke into ilulu kuyenza ngobani vele aninanda ngoba vele akusikise endleleni le nenza isinoma ngalo kahle kahle wakuphi wena mfethu Ngifika ngabe imali yawo mfethu. Sengala. Awusho ke mfethu lento le ungayenza wena ngakini ukuthi uthenge ifoni engasebenzi phinde futhi uyidayisele umuntu futhi ifoni engasebenzi. Awuyena wathi uyayifuna ifoni. Okay ubafuna ngo Wathi uyayifuna. Ngafuna ifoni mina kuyena ethi unefoni ayidayisayo. Wathi hayi nenkinga encane engakwazi ukulungiseka. Futhi azali mningi ngekani ifoni. kodwa bafo kwawena Andimnikanga inkani mase sibuyele emaqinisweni uyazi ukuthi kwawena nawe mangase sinithathe linyathelo uyazi ukuthi lento ingagcina nigaqelisa nobabili ngoba nobabili wrong uyakwazi lo Ngiyakuzwa ukuthi lokho kusho kodwa manje uthini
le ndoda ithatha ifoni yayo ingibuyisele imali yami. Mfethu wena engazi ukuthi amafoni lawa unawo maningi. Yabo bu lefoni yayicisha ifane nale. Ayithabo. Kanti kwenzakalani mfethu awungichazele kahle. Noma mhlambe mina engilahlekayo kwenzakalani? Udila ngawo vele amafoni noma uyaphansi uhlanganisa ngawo. Ya amafoni sidila ngawo nomnye umngani wami. Okay. Sidila ngawo amafoni. Yini mfethu enenza ukuthi nikhethe ukuthi nize nidile ngamafoni? Phela lento yokuthenga amafoni emaseleni kufana nokuthi nina ni support amasela kahle nina nikhuthazisela ukuthi liphinde liyoganga futhi. Lo ke Uyazi ukuthi uma sesikhuluma nje amaqiniso abantu la kulelizwe lethu abathenga amafoni anenkinga inini, and abantu abathenga izinto emaseleni inini. kodwa sibabambe ngane abantu. Ne phela mfethu imali awungitshela mangase mina ngibamba inkunzi ngizwe kahle ungiqonda ngibamba inkunzi nomfowethu mase sifika kuwena sithi sibali na ifoni ufika uthi wena ngeke ngithenge ifoni entshontshiwe siphinde size kumfowethu mase siphinde siya kumfowethu na ifoni ayisabi ifoni entshontshiwe. You understand? Sihlale nayo le phone. Ayithengwa umuntu ngoba intshontshiwe. Uma ucabanga thina sisazophinde siyontshontsha enye ifoni ngoba nayo le phone isinayo. Ayithengwa. Akekho umuntu osupportayo ukuthi siphinde sivuke siyoganga futhi. Ngoba uyazi ukuthi most yabantu abasuke bephuca amafoni abanye bebanjwe inkunzi, abanye babo bayalinyazwa, abanye babo bayadlwengulwa ukuthi kungene emzini womuntu bagange benze leyo nto. Ubuzothini kube le phone itholakala kumfowethu? Let's say le phone ibiyine track yatholakala kumfowethu. Mayitholakala kumfowethu umnikazi wefoni washona. Hayi mina beke ngisho lutho. Into enkanjalo buzo ithini? Wana manje into engabe. Ngoba umfowethu ifoni le umnikazi wayo useshonile. Kodwa ifoni itholakala kumfowethu. Amafoni afika angeke kuthina imali mfowethu ungidlalela. Icala umfowethu bezoboshwa ngale phone. Mina manje sengivula wena la. Uzoboshwa wena nale phone. Uzothi uyachaza mhlawumbe isitori sakho ubuyoze usichaze umseshi usuhlalile futhi estation mhlawumbe futhi uthi uyaphuma kasekho usehambele yabo. Buzothini ke kwa wena othenge kuyena? Bengizogaxela phela. Angithi wena uthenga izinto emgaqweni uyithenga cheap mfethu. Uhambe uyesitolo uyofika uyofuna ifoni mfethu uthenge noma ubhobhobho wamukele isimo obhekene naso kwaleso sikhathi. Ungaze uzofuna amafoni abizayo kuzokusiza ngani ukuphatha ifoni ebizayo ngoba egcineni lento izokufaka enkingeni uboshwe uyohlala iminyaka lapha. Uyazi ukuthi ejele qaba abantu abahleli lapha ya uma usuthi uyalandela izitori zakhona kahle abazenzanga bafrenyo yabo. Wena buzoboshela ukuthi lo wathenga ifoni emaseleni and sekuthiwa ke wena ngithi uzothi wena awuyazi into mase kuthiwa hamba okhipha umuntu owakudayisela ifoni mase ufika usungasamtholi lo kuzokwenzakalani kuwena? Futhi nginanele inkinga. Futhi wena uzoboshela imeda phela yabo. La mafoni akantshontsha la mafoni. Uyathatha. Wathatha Antshontsha amafoni bafika abantu baletha amafoni bezokhanda amafoni. Kanisa amafoni. Manje unawabona ukuthi le phone engasebenzi unawabona ukuthi sathweni ke mina. Ngoba wena ehlulile ukuyikhanda ngithi. Wena wazikhethela amafoni ayikho ungazoyitshetha usile wena. Yes. Ungayitshetha usile. Uzothatha ifoni le wena wenza njani? Uyabuya. Ungayitshetha usile wena. Ngicela imali yami ndoda. Wemfethu imali.
yabo yazi mfethu thina ngendlela yabo nje mase ngicela iqiniso mina sengichazela ngomuntu omnyama umuntu right, you understand? Nina nafike namukelwa kahle, sahlala nani kamnandi and azange sikhombise mhlambe ububi and futhi asingenankinga nani, kodwa inkinga ninifike niyenze la izweni lethu, nifike nenze isinoma yini, nenza noma yini ngoba aninandaba vele. Uyazi ukuthi mawumoshe la ubalekele eGoli, mawamoshe eGoli uye eCape Town, mewamoshe eCape Town uyadlulela phambili ngobani wena izithupha zakho mayicheckwa awusabe ndawo, ayikho into yakhe ephathekayo abazothi noma kuthiwa sifuna lo muntu. Wena mabegcine bebona isithombe sakho and futhi abantu bangakini niyaphikana nini. Uyazi ukuthi mina ungathulele ngale fike ngithi ngiyamazi lo, hayi angimazi futhi, kodwa ukhona ulele ngale. Meke ngahamba manje siyavuka umfweni athi hayi hamba wena usuyabaleka usuyohlala kuphi eGoli. hayi thina ngeke nje nimphike into engcono. Okay, isimo samfethu-ke lesi-ke njengoba ekukhalela nje ethi ifoni kahle ayisebenzi, kumele kwenziwe njani nawe usibekeleke into eyaphambili? Le phone lesihlala isikhathi eside kakhulu kuyena le phone le inkinga. Lehlala isikhathi eside. Cha phela lalela usisi isitolo wena, kumele ukukhumbule lokho. Wena futhi udayisa ifoni entshontshiwe. Kwaloko kwayikona nje lokho kuyicala. Naye kuyicala nokuthi uthenga ifoni entshontshiwe. Kodwa sanimbize mina la uthatha ifoni. Kodwa mfethu lento osuyenza kumfethu wrong. Indoda Mfethu sakhuluma naye. Ngimtshela ukuthi manje uzayithola. Uyibisa ifoni kahle seninemali. Ngimtshela seninemali la. nini uyobani nayo imali kune ufika kwena imali akwabi nayo ufika kwena imali akwabi nayo okhombiza khona ukuthi ngenza isilima namanje angeke Inkinga manje into eyenzala nje manje siyagoduka nje manje futhi yabo. mina ngeke abegodukeni kwena ngihlangana mina nogoduka kwena ngihlangana mina nogoduka kwena Samlalela uthina. Inkinga manje mfethu sinenkinga nathi yabo. Yena semsebenzini sokhona inkinga yabo. Manje mfethu njengoba awuchazeke umfweni njengoba nange ekuchazele ukuthi ufuna imali yakhe, kusho ukuthi wena uyahamba nale mali yamfethu. Cha phela injalo into. manje kusho ukuthi manje basazokhuluma nje naye manje naku sefika nani Ukhuluma uthini naye mfethu ngoba kade wasukeza isilimo mawufika kwena ngithi ngenza isilimo ngisho msakeni naye sesiyahamba manje wena ngeke yakho ngikhuluma nawe ngenza isilimo ngisho msakeni manje kwenzakala mfethu mfethu awuhlala phansi mfethu. oh lo muntu ongishaya Lalela mfethu angithi sihamba nakho. ngambona manje ufuna ungishaya Yahlala phansi mfethu kulele. manje ngizongisa kanjani manje ungishaya Sihamba nawe angithi. ayike ngenza Angithi isilimo ushilo wathi ngeke uzophakamisa umoya. Ngikhulumile nawe kahle. manje mase ngenza isilimo kanje oh una mfethu manje sovuyalwa manje Okay, wemfethu awuchazeke mfethu. Imali kaMfethu kwenzakala njani? imali kamfowethu manje mfethu uzayithola imali yakhe ukuthi ngizomtshela ngizomfonela ngimtshela Ngeke uthe uyagoduka uzongifonelani ungoduka leyo nayo. Ngimtshele. Nayo inkinga wemalume ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sininde. manje Wena uyi high risk. Bake basho njalo abelungu bathi uyi high risk. Angithi kubone uma ukuthi khona umuntu ufuna ukubelungu. Umlungu abuka athi uyi high risk. Wena ke uyileyo nto wena kumfuthu. Uyi high risk. manje Manje naye ifuvuka ekuseni uhamba. hayi ngeke ngihambe ngisebenzela ku Wemfethu. Uyazi. Wemfethu. ezozongithola mfethu mfethu uyayazi Wemfethu. hleze nibona Ushathi ususha mina ngepopo ke manje. Awusashaya mfethu. manje ke bafethu manje ithatha phi ke manje Kanjani? oh ninamali manje khona nje manje Angazi mfethu enze iplan. Fonela abafowenu. Le phone yakho le kuyisima kanjani lo iphethe le? le hayi le phone lena le phone ngithola ngayo bangani bami le phone engiyisebenzisayo kade hlele Okay. Mfethu bamba le phone. hayi le Ima mfethu. hayi Phela mfethu lalela la. Wena mfethu amkhole. Uzobamba ifoni mase umnika imali yakhe futhi.
mina manje abangani bami bazongitholela abangani bami kanjani kanti nabo sisakhuluma nomfundi abayayithola imali yakhe imali nini wesingake ngifika namhlanje basenze ngabiza labantu labo ukuthi bazongisiza nje ku umfowethu akabaleki umfowethu like the kodwa sasikhuluma kamnandi umfowethu umngani wami sasikhuluma kamnandi naye umfuna ngithi uyamazi ukuthi uhlala nawe uyazi ngihlala uyakwazi ukubwa ngithi ya nepho yini inkinga kungafuni ukumnika ifoni uzothi-ke mawusubuyisa imali yakhe umbuyisele ifoni na ifoni yakho leso ishiya la kuwena nathi le blockade uzobuyela nayo-ke ngakini manje umfowethu useyalwa Noma futhi. useyalwa sikhulume kahle nomngani and futhi asigcine efonini safuna imali nina ngeke ukuthi uhlale kanje wena ungenamali udayisa ngamafoni yabona lento sitshela yona ukuthi awunamali kodwa udila ngamafoni khohlwa-ke leyo story-ke kuyenzeka hayi babe kahle ulibele usijoyela kabona kuyenzeka ukwenze ini kuyenzeka imali engabikho amakastoma angabikho amakastoma mfethu lalela la yabona nina kahle kahle niyafana neteksi esishayela sloti manje makuwukuthi abantu abavuli la basazolimala senishaya ama-laslodi nina manje futhi imost yabantu abaningi bazokhala ngoba ngisazobashanga amapopo yabo njengoba nihamba nje baningi abantu enizobashanga amapopo nanisona isigebengu okay imali ngicela ukubuza isigebengu sibhaliwe ukuthi mina noma ngaba sibhaliwe kodwa mina ngisona okay ukuthenga ifoni ubugebengu lokho ukuthenga ifoni eblockini uyazi ukuthi lokho ubugebengu la eSouth Africa ngithetha la eSouth Africa uthi if you buying a stolen things wena usuke ufana nomuntu ofana nokuthi uyintshontshile leyo foni icala lakho alikhulunywa wena uyaboshwa yabo mina mangase nobabili ngithathe sisambene sikhuluma lento police station ngingafike niboshwe nobabili sengitshela iqiniso nje nobabili nikho mangase sisambene se-police station nobabili ngafike niboshwe one ubhuti lo angaboshela ukuthi uthenge kuwena ifoni eyazi ukuthi ibhokile two and le foni le ifoni entshontshini wena nawe uzoboshela ukuthi uthenge ifoni emaseleni shilo umngani wami uye ebantwini abarong abantu angazi ukuvula le foni ivule wena ngithi usebenza ngamafoni wena vule kodwa usebenza ngamafoni wena futhi sicela ivule manje hayi phela ngithi nina nalinika yena ifoni angithi wena uthi ubhuti uye kubantu abarong sicela uyivuleke angithi wena umuntu oright wena uzoyivula ifoni ivuleke ivuleke manje mina angeke ngikwazi ukuyivula ifoni akunifoni right wedwa nginika imali yami vula ifoni lalela nginika imali yami manje sicela ukhethe into eyodwa mfethu uye police station noma umfowethu umnika imali yakhe kumele ukhethe into eyodwa phakathi kwalezo zinto ukuthi sihamba nawe ze-police station seniyofika niqedelela indaba khona ngoba manje asifuni kube ngazi ukuthi siyahlukumeza angifuni ukuba umuntu omumbi ngifuna ukuthi yonke into siyenzeni ngeqiniso nangefele ifele ngisho ukuthi mbuyisele ngokwakhe naye akubuyisele okungokwakho uhlukana manje mina imali eninayo mina encane kabi imali enani nayo imali engikhokhela njalo ngayo nje ngayo kodwa bhuti yabo uthi wenza isiliphu ikhona manje imali onayo awumemba kodwa yabo bhuti uthi wenza isiliphu hayi phela imali mina ikhona beninayo webhuti ima-ke wo yimi usazochaza mina sengibuza ukuthi kodwa yabo uthi wenza isiliphu hayi angikwenzi isiliva ngikhuluma into ekhona imali eninayo imali encane imali the time thina sikubuza ukuthi unayo yini imali na wena uthini imali ayikho phela imali beninayo imali bengiyibela ukuthi mengihamba ngigodi yabo njengamanje silungisela ukukhamba la mali beninayo bendibekile nami nje ukuthi ngigodi ngiyele okay wena sithathe sesiyakhohlwa akade usungicrossa wena bengacross lalela bhuti ungayizwa kabi lento ukuthi abantu abaningi bayibeka kabi lento ukuthi niyaxoshwa ayikho lo nto anixoshwa kahle kahle yabo mina sengitshela iqiniso yabo mina-ke ngeke ngikukhohlise i-South Africa iney'nkinga
So kahle kahle bengamele vele nithi uvuntshawo. Bekumele nje nicele nje kahle. Ukuthi hayi bafethu ukubona uma uvakasha emzini nomuntu mawusohlale kakhulu base bethi ngoba ungazi ukhona into sesingasayiboni la ekhaya. Besicela ukuthi ubuyele ekhaya kancane. Mase ke uyabuya. Mase ku right ngoba kushuthi khona inkinga ekhona abafuna ukuyilungisa as umndeni. You understand? So ingakho bethini abanixoshi mina nisuke nithathe ngenye indlela lento anixoshwe. Kahle kahle bafuna ukusala bodwa beumndeni. Khona inkinga esinazo la ngaphakathi. You understand? Mase silungisile ke sobe sesithi hayi bafethu hayi ke ayikho inkinga seningabuka. Abekho nje abantu abanicoshayo. Ukuthi khona into esafuna ukudila nayo. Umndeni. Hayi kabi. Ungalibeki lelo ukuthi bayasixosha hayi nabafowethu mina. Uyafana nami ngimnyama. Understand? Into eyinkinga ukuthi yabo la ekhaya khona inkinga ekhona. You understand? Yeah. Khona abantshontsha ukudla silele ebusuku. Khona namagundane enza izinto engekho right. So manje sisafuna ukubheka amagundane ala ekhaya. Awuchazele mfethu ukuthi kwenzakalani. Uyamninga le mali noma kwenzakalani. Manje ngiyana imali enayo ngempela imali eshoda angazi. Mfethu awubeke la ukhipha kusala sobona ukwenzakalani. Manje mngani wami usuzungishaya manje kodwa zasikhulumeka. Ngiyena umngani wakho. Asayeni mngani wami manje. Yini ububuda ayise nangokudla kwezinja yini? Hey. Hayi. Oh. Hayi bengibuza nje hayi kabi wena mfethu. Imali ifihle ngube. Yazi ngeke uyicabange imali ukuthi lapho. Ikona la. Khona. Cha sengiyasho ukuthi yabo nje mangingena ngithi ngizokubamba inkunzi. Ngeke ngicabange ukuthi ifihle lapho. Yini noma isikudukele. Hayi khipha ingubo mfethu indlale lapha phezulu kombhede. Asinankinga ngeke siyithathe. Yini ubuye ufake nesithosa yini ubuye umix. Hayi. Ngiyenzeka. Imali enayo yona. Hayi Imali bendiyibekile le. awindlalela phansi mfethu imali siyibona. Ndlala phansi imali mfethu. Kodwa imali yami Futhi sicela ndlale phansi imali. Mina mali benayo. Yabo mali ukuthi ngihame ngayo mama. Yabo. Manje wena sozofuna nemali. Uyayibona mfethu? Ekubeni imali le. 800 le. Ngakuthatha. Imali. Mfethu. Cela ungamphazamisi. Thatha imali mfethu. Thatha nefoni le. Hayi phone phela ngasayithola. Mfethu Awuthola kwami. Uzozilimaza ifoni. I-right. Asiphi i-password yefoni. Noma iyavuleka. Asiphi i-password la. Asiphi i-password yefoni. La. Sure yini. Password.
Baba. Lalela mfethu, ifoni yakho letha la. Alala. Mfethu, umfethu kahle kahle ifoni yakho hayi ukuthi uyakudlela yona. Mase umbuyisela imali yakhe. Lesele uzobe sekunika ifoni yakho. Kanjani ukuthi ifoni ayisebenzi ifoni? Kanjani? Seyidla uthatha le yakho neyisebenzisa. Nathi phela yakho ifoni. Yeah, nayi hey baba. Ifoni uyayishiya le. Letha la. Sibona. Ungayifa. Yeah, awushayi. Mfethu yazi asinasikhathi njalo. Mfethu, Uzothi le phone le. iyona le 1 2 3 4 5 6. Mfethu, nathi. Faka la. Mfethu, lalela la. Ungizwe kahle. Angebi la. Into esifuna nje ukuthi ukulungisa. Understand? Ufethu manje na Sala understand. nefoni yakho. Ufethu understand. Hayi kulela. Uzo understand sala nefoni yakho. Imathi hayi right now ifoni. Mhla usuletha imali yami uzothola ifoni yakho endlini. Lalela mfethu. Athi uyakwazi endlini? Uyakwazi endlini yakho angithi? Ngiyakwazi endlini yakho. Okay. Lafuna ifoni yakho-ke uzona imali yakho. Asibi na ejaba usabeka ayikho into esikwenze yona. Uyeza mhlawumbe.